Mashaba, wena njengomseshi ophethe leli cala, okwakho ukuthi wenze sure ukuthi le cala liyanyamalala. Ngiyakuzwa ndoda yamadoda. Kodwa ke kuzomela kutholakala ukuhleka kuqala. Kungabi futhi intwana encane nje, fanele kube imali njengemali. Iyona azokwenza ukuthi izinto zenzeke. Yabona lokho akuyona inkinga, kodwa mina okwami ngifuna ukuthi wenze sure ukuthi icala liyanyamalala. Futhi angifuni indodana yami ubheshu ukuthi imataniswe naleli cala. Hayi ngiyakuzwa Mgabadeni, ngiyakuzwa. Kusho ukuthi into ezokumele yenzeke ke. Kuzomela ngithole yonke information ibe ngakumina. Bese siyaqala siyasebenza. Akuyona inkinga leyo. Ubheshu unayo yonke information. Uma ufuna information uzoyithola la ubheshu. Mina nje ongifuna ukuthi icala linyamalale. Madoda, nayi imoto ekhansela iduma lemnyama. Ngizocela ukuthi ukushayishwa abasebenzi. Ngisafuna ukuthi ngqomqomo nami. Iningi izinto ezidinga ukulungiswa. Kade. Manje we detective awusho